We talk football SA. Sinocela impilo Magubane la Orlando Pirates 2, Open College 0. Ngomose uthini? Ngiyaphila mfowethu, ake ngiqale ngibingelele nje. Siyaphila futhi kunjani? Ukulayo indawo ehlukahlukene. Yeah. Ngiyaphila mfowethu njani? Siyaphila futhi. Siyaphila. Uthini ngoba nali Bhakaniya seliyo champagne? Engingakusho for namhlanje. Yeah. Bengikulindele lokho. iPirates masingakhuluma. Working very hard since from season iqala. Uma ukhumbula iBhakaniya mfowethu isebenze isizini iqala ama lose sibe nawo isizini iqala. After that azange sibe nawo ama lose. Asiphinanga sawathola. So uma ubheka lokho singachaza sithi uCheni unama clean sheet amaningi okuchaza ukuthi besimisele ola lonke. Yeah. So that's why i-league si deserve. Manje omakhelwane nalabo basePitoli bayamgxeka uCheni bathi ayovikelwa i-defense akayena ugoalkeeper. Okay fine, lokho singakufakazela ama defender asebenza working as a team. Yes, ama defenders ayasebenza but naye uyasebenza na uCheni. Engingakusho sonke sabamisana and okusigqugquzela kakhulu ukuthi senze lo msebenzi namhlanje sagcina sisiwinile. Yes. Ukubambisana nama-fans asisizile kakhulu. Yeah. Yes. Angiyavuma mngana. Man of the match namhlanje inike bani? Man of the match namhlanje ngayipha mina Mfukeng. Yeah. Lo mfana uyakwazi ukuthi asebenze with i-technique nama-thinking nokusetsha ama-opportunity egamini. Yeah. Nokwenza ama-defender lo team esiye against yona athwale kanzima. Yes. Yeah. Hayi. Ngiyabonga Nkomase. Thank you very much mfowethu. We talk football SA. Ngiyabonga. Siyabonga.